Musicela nje ukukhuluma nabantu. Sicela ukukhuluma nabantu. Yebo, sanibona. Siyabingelela wonke umuntu okhona ngalesi khathi. Siyabingelela ingodla lapho noma imoto enkulu. Yebo, sizokhuluma nabantu-ke nje ukuthi nawe ukhona ubukayo uphinde udlulisele ividiyo le kwabanye abantu. Nayo indoda besikhuluma ngayo, indoda yomcebo, indoda exhumene namakhosi lawo ey'nyosi. Njengoba niwabona, naye le ndoda esiyixhumanisa nabo. Uma uzoyithatha udlule kula madoda ukwazi ukuthi bakubone, sikhulumele nabo, uthole impilo ngoba into ebalulekile sikunikeza impilo engcono. So-ke naye le ndoda esiyazi ukuthi esithe ikhona ikhandela abantu kodwa abancane. Niyabona? Ikhandela abantu abancane le ndoda le. Sinika nje abantu abancane ukwazi ukuthi uthole impilo, ukwazi ukuphila. Bayibona abantu angithi. Ngibekela isitulo-ke lapha lapha. Isitulo sami. Siyiso le. Sibeke khona emva kwami. Ngihlale ngikhuluma nabantu bami ya. Hayi sibeke la duze kwenyosi. Ngihlala duze kwenyosi zami. Angeke sengihlala. Angithe zami. Yebo. Okay, bambe ifoni ke le. Noma ngasondela. Sikhuleka kubantu bonke njengoba besikhuluma ukuthi naye le ndoda ezwana nalamakhosi ebesikulanda yikho lokho. So-ke le ndoda le chaze kakhulu ngayo le ndoda ukuthi sinikeza umuntu ofuna impilo eyaphambili. Sinika umuntu ofuna impilo enokuphila le ndoda. Umuntu ofuna ukuphila, umuntu ofuna ukuphambisa into yakhe. Siyakwazi ukumnika, asiniki-ke nombani. Siyakubheka ngoba le ndoda uyayithatha uma unendawo wazi khona ukuthi mina ngisemzini wami noma nginendawo la ngihleli khona mina engizoyibeka khona ngoba ifuna indawo yayo ukuthi sivale lapha. Ngiyaxoxa amankosi ami, ngiyaxolisa. Vale kahle. Okay. Ifuna indawo lapha ezohlala khona le ndoda. Ihlale khona nje endaweni yayo. Njengoba niyibona nje ikanje. Ifuna indawo ezohlala kuyo. Nikwazi ukuthi ukhulume nayo. Ndoda endala. Sicela ukukhuluma nabantu sibachazele ngayo. Kodwa le ndoda into eyifunayo idinga ukuthi uma uzoyithatha yiba ukuthi uyazazi indaba zakho. Uyazazi isitori sakho. Sidinga lo muntu othi mina okuningi ngisakuboni akusenzeki izinto ngisabathe akusenzeki lutho sengizamile sengidla umuthi sengenzeni. Siyamnika loyo muntu okhala ngalento okakhala kanjalo ukuthi sabathe uyazama akwenzeki lutho. So siyakwazi ukumnika le ndoda ikwazi ukumlekelela. Sifuna lo muntu othi ngifuna ukukhuphula ibhizinisi liye phezulu kuze likhuphuke ibhizinisi. Siyamnika lo muntu. Kodwa umuntu oyifunayo ngoba uyazi mama wathi awunayo imali yale ndoda. Ungazi ulinge nokukhomenta ngoba uyothola omunye umuntu uyakhomenta akanawo mhlawumbe no 10,000 ebhenki. Kodwa udelela abantu ngoba khona abantu abadelela abantu abangabazi. Umuntu adelela umuntu wenyanga umuntu angamazi. So asikhulume nabantu abafisa le ndoda ngoba ukudlala ngikuthandi mina. Abafisa le ndoda wena amandla ongenawo uyazazi ukuthi awunawo vela amandla futhi uyazazi ukuthi angeke vele uyikhona le ndoda. Uyazazi ukuthi nala ekhaya ufika la ekhaya kunzima. Thula ubuka abayekela abantu abafuna ukuthi bayithathe le ndoda. Kodwa nawe okhulumayo umathanda wakho siyafisa ukuthi ngelilanga sikusize ngoba angeke kufihle lokho ukuthi siyafisa ukusiza njengoba uyisixhwanguxhwangu nje uzenza umuntu ongafundisiwe kubo. Siyafisa ukuthi sikusize ufundiseke uma usunemali mhlawumbe uzoba ngcono sazi. Uma esikwenza waba nemali. So
indoda lesinika wonke umuntu ofuna impilo kubalekile ukuthi asikunike impilo. Uyayibona? Angazi kuba ngikhuluma nabantu abangaka lapho ke. Ngikhona ukubona. Awukhona ukubona. Oh, uba 25 abantu esikhuluma nabo. Kulungile thatha. So, indoda lesikwazi ukuyinika umuntu. Le ndoda iyadla le ndoda. Hey, indoda le iyadla le. Uyabona mase okhuluma nayo, uma ngiyithatha ngiyibeke phansi la. Uma ngiyithatha ngiyibeka phansi. Sibona ukuthi seyilambile. Ngiyayithatha le ndoda. Khuluma nayo ndoda enkulu. Ngalesikhathi manje sokonakele. Funeka ukudla, funeka intata, funekani. Khuluma nayo. Uyikhulumise le ndoda. Uyikhulumise. Indoda le yelo ngithe iyaphuza utshwala. Utshwala iyezwana nabo le ndoda. Indoda ephuzayo ngempela le. Kodwa ngithe ilinda abantu khona umama wesabili. Khona umama wesabili yiyo le buyisiwe. Umama lalothi ngikhulumile ngisalala ebusuku. Hey mphupha kabuhlungu. Hey amaphupho ngathi wona ubuya ngithwalisa unginika isithwala. Ngithi mina kanti ubufunani wena ngoba lento ehlale sithi ukuthi isithwalo zikhona emhlabeni. Kodwa muzosithatha lento yiba ube neshoyo ukuthi uyayifuna. Ngithi mina bawufunani kanti wena? Hayi mkhulu bafuna ukuba nemali. Ngithi kodwa ngakuchazela ngithi ukuthi yinto kanjani. So yiyo ke le phuphise kabo ba iyalwa namaphupho ikuvezela izinto. Uthi uzwayinike manje. Uyibuyisile naye. Kodwa futhi umuntu oyifunayo ageze la ekhaya space mental connection. Simnike ayokhuluma naye ukuthi ngifuna ukuthi ungenzele ukuthi sibani ngoba sikunika igama sizomthatha. Kodwa igama sikumemezi la. Sikunika igama la ukuthi thatha sibani ufuna ukukhuluma naye kanje umthetho ufunane. Uzoyibona impilo yaqala yashintsha impilo iyaphambili iyavuleka kwenzakalani. So ke lento ezingayisho ukuthi kuphela engakusho ukuthi kuningi nje bengimvezele inyosi abaxhumene nazo. Vele inyosi la ekhaya ayithanda ukuveza ngicelile ukuthi asiveze. Asibonisa abantu kancane. Akusinto engihlala ngiyenza ngoba abathanda ukuhlala bebuko nabo. Phela abathanda ukwenza umsebenzi. Yiloko esikusho ukuthi na indoda ufuna impilo, ufuna ukuya phambili, ufuna impumelelo. Kodwa manje akwenzeki lutho. Yabona? Yebo ngimphethe kanje. Umsebenzi uyawenza. Wena ubona ukuthi akunalutho, akunamuzi, akunayinkomo, akunomfuyo, akunamali, akunani. Uhlalelele ekhaya ngoba khona umuntu othi athi kumuntu hayi khona yazi futhi ukuthi ngoba ikhona into engeke ngiyithanda ukuthi uma sikhuluma emhlabeni kube ukuthi silungisane. Kukhona into othola umuntu abe lento akayenza abe inyanga bekakhulumela zonke izinyanga. Okuyinto ebhedayo zikhona izinyanga lapha ehlala uFacebook nani ekhuluma umuntu umangala ukuthi balapha nini labantu badukisa abantu athi umuntu isigubhu asikho. Bese ngithi mina umuntu onjani ngiyamfisa ukuthi abasinike ngelanga i-competition yomuntu onebhizinisi kuthiwa nangu asimela simphakamise. Ngimenzela isigubhu kuphela mina enza into zakhe yena. Kuthiwa simnika inyanga eyi1 ebhekwe yizo ukuthi uzwa yini phezulu. So kuzinto ethi ikhuphi ikhona inkinga lezi yini lezi zinto angazi ngikubiza ngani. Abantu abanethwe imvula bavuka sebezinyanga. Basuka bazokhuluma ngezinto abangazazi bethi isigubhu azikho. Isigubhu sikhona. Abantu abayeke ukulahlekisa abantu. Umuntu akathi angiyazi into ethile. So manje abantu niyabadunga emhlabeni nabambana niyanqofana nomunye ukukhuluma nomunye ulwa nomunye. Abantu abazi kumnandi ukuthi abantu abalo bona baluzimbi zabo kodwa bangasikhulumeli sisonke njengenyanga. Umuntu akhuluma naye angafaka bethi into isigubhu ayikho. So sikhulumele sonke ukuthi nesikhuluma into engekho. Angane siyazi naye iyasebenza. Angane siyazi nazo inyosi neyibona. Ngimkhombisile. Engane yini ayikho into abantu abaningi lekhaya kunezinyanga nezangoma
kunezamabhizinisi engathi mangithiwa ngenza umsebenzi olabele ekhaya wedlozi kugcwale inyanga lomuzi eziphilela ekhaya ngegubhu lezi ngizenzele zona suka umuntu abhedeke into ethu khuluma into engekho into ungayazi hambani nendaweni zenu niyogeza abantu noma bachibe emfuleni le noma nenzeni noma kodwa ningakhuluma izinto eningazazi isigubhu sikhona mawazi ukuthi wena uhlala emarenki lapha ukhulume ngembhobho ukhulume nabantu bakhulekele hamba uyokhuleka kodwa ungathinti into uzophakamisa isintu ngoba isintu into ethu izigubhu ivele ikhona kwakudala singekho manje nje ukuthi labafana abancane bamanje baxova into ebivele ikhona bayexova badukisa abantu kuphela into ekhona engayitshela abantu ukuthi lento eyigubhu sihlushwe ukuthi wonke umuntu waqala mbatha amabhayi usethi uthatha imithi yonke leti ihlahla lezo nemithi yokugcawa nemithi yokuphalaza ayifake la phakathi bese athela amafutha bathini bafaka umhlakuvu bese kuthiwa kumuntu isigubhu ayikwazi kube isigubhu lo ngoba leyo muthi imithi yokugcaba nje umuntu ukuthi noma umwashe ukuthi nje kube kwabe ngcono empilweni so yilabo abadukisa abantu isigubhu sikhona esami isigubhu mangikwakhele amaviki amabili amathathu khona into ozoyibona phakathi ekhulayo engani ngeke ngikufihlele ikhona into ozoyibona phakathi iyakhula uma ikhula iphakathi la ngesikhathi kukhula inhlahla sami isigubhu futhi asidla into eningi sisidla amafutha okupheka ngilokhu ngithengisa imhlakuve mina hamba uthenga imhlakuve thenga imhlakuve suke siphelele umuthi ophakathi amafutha into ukuthi nje sikwazi ukuthi siphakame sikwazi ukumila into ephakathi so eselekha isigubhu sidla amafutha okupheka asidle olive oil asidlini sidla amafutha okupheka lawo delight nano sunflower sidla wona lesi sidla amafutha okupheka kodwa imisebenzi uzoyibona ngoba ufuna ukukhuluma naso siyofika ke ebusuku ungasesabi mawuzosithatha ngiqala ngikuchazele bese ngiyakunikeza so mangikunikeza thatha usuzwile musu ufuna ukuthatha le ndoda le ungazwanga indoda le iyadla indoda le iyahlatshela indoda le awudli wedwa uthi mayifaka imali bese wena uyiphakela faka imali uyiphakele yilokho nje ufuna le ndoda uma uyiphakele usiko lakhona uyiphuza utshwala iyaphuza le ndoda phuza impela futhi iphuza impela utshwala inike lokho ilento yezwana nayo nogwaye futhi yawubhema into ozenzayo lezo kule ndoda kuze uphile kuze uye phambili uma ufuna impilo ngoba vele impilo uma siloku sikhuluma ukuthi akwenzi ukuthi kuze uphile la iyadla le ndoda inikeze ukudla kwayo uzophila yilokho esingakusho mina ngikhuluma into eningi yilokho engantshela khona finish yebo nayebo siphambana ile ndoda izokuphilisa 076 7055 196 yebo nayebo izokuphilisa nawe yebo nayebo izokuphilisa awungivulele lapha amasondo le ndoda afuna abayibone kahle cela ukuvula amakhosi ami sikhuluma nabantu lapha uvule kahle na amakhosi enyusi lawe ngiwasho ngithi xhumanisa nawo uyabona yibo lapha uxhumana nabo kanti sixhumanisa nabo njengoba nibona nje bahleli naye le ndoda ufuna impilo iyasukumelwa ke impilo awuveli nje uzothola impilo nihleli phansi ngoba wenzeni impilo wenza kanje thatha indoda le sibike inyosini lesi uhambe uyophila thatha indoda le uyibike enyosini uzothola impilo kodwa uma ngabe wafuna ukwenza izinto uzophila kanjani iloko ababuka ivideo cela bayishare uyishare uyilike ama likes enu uyishare kukhulu kithi kusenze sibe noqozo lokukhuluma nani ngale ndoda ngiyibona le ndoda iyadla le ndoda iyadla le ndoda umthakathi weyindawo lo so ke yawo ngavala beka nje kahle
umthatho weindaba lo njoba umbona nje la umthatho weindaba lo ilonto engingayisho mina ukuthi uma umdinga uyamfuna uma umfuna woza uthathe angeze lokhu sithi umuntu uma ufuna umthatho weindaba woza uthathe uzokwazi ukuphila uzokwazi uya phambili empilweni uzokwazi ukuthi phumelela phela phumelela umthatho weindaba menzela into ayifunayo umthatho weindaba mkhuphule ngendlela ongamkhuphula ngayo cela abantu ababuka video njengamanje bayishare babiza abanye abantu bayishare ngoba le nto ngikhuluma ngayo ukugcina namhlanje kodwa ngithe ngizoyinika abantu njengoba uDecember ufikile njengoba amadlo ngithe u2 akhona avela rate 2 weeks uzobona kunyakaza imisebenzi uzobona imisebenzi yanyakaza ngamaviki awu2 ngamaviki awu2 umsebenzi obunyakaza ngale ndoda le 2 weeks ngoba isivele irate bekiwe ngithe azu2 ke evele ezirate bese ukuthi abanye ke masifuna senesiqizo osifuna uyasibhuka ukuthi mkhulu ngizofuna le yandoda okhuluma ngayo igama lawo uthole esigodlweni asilimemezela ngoba abantu bakhuluma kakhulu abantu so biza bonke abantu share ivideo ngomoya nje oyingcwele ngomoya wale ndoda enawo ukuthi uzokwazi ukuya phambili ngoba uhluphe kanje ngoba uhleli uhluphe kanje ngoba impilo yisukumeli impilo kuyasukunyela ndoda endala yiba abantu laba neyibona le ndoda iyo le ufuna uzoyithatha ungayisabi usabani ungafani noba omunye umama usabili wathi hayi angisalali wayibuyisa woza uthathe unani ufuna imali nakho indoda lesikhathi sithi ngokukhuluma nayo ke ayibanjwa ngesandla iyahlonishwa uyibona uyibamba kanje le ndoda iyahlonishwa kakhulu njobi kanje uyibamba kanje hlonipha le ndoda ukuzophila kahle landa le ndoda kuzophila kangcono wahlala ukhala wahlala uya komashonisa wahlala uboleka imali wahlala ufuna ukusiza nje wahlala lokhu ingane zami uDecember ingabe izodlani yini naye le ndoda uzoyeka ukukhala siyakwazi ukuthi uhlala ukhala Nkosi yami kunzima ekhaya kunzima empilweni naye indoda le ndoda le siyokwenzela kuyosho wena ukuthi no mkhulu sesikwakele inamba lekhaya ke 076 70 55 196 niye ukukhala niye ukulila niye ukukhala siyabonga siyanithanda nonke nama comment enu siyabona ama likes wena ungaka like awu like siyabonga indoda esafuni manje sikhulume naye kodwa yiko lo ngisho siyabonga please share ivideo share noma ka u10 uwedwa nawe uvule ukwazi kuyilanda le ndoda noma ka u10 nje uwedwa share ka u10 cabanga abantu bangaka nje hey uyayibona so khona nje omunye la ukhuluma isiNgisi lo wazi bathu bani ogulayo nje uzogula nje ukhuluma isiNgisi sakhe ke futhi angifundanga ke mina ngeke ngimphendule kodwa engingakusho le ndoda kodwa bafuna ukufana nalo yamuntu lo okhuluma isiNgisi unihlupheke nibe sichaka njengaye lo hlalani nibukele siyabonga nisale kahle iyanithanda Ngonyama iyanithanda kakhulu ngudlungudlu iyanithanda akube njalo sinithanda nje nonke ke sinithanda nonke lento ebengithe ngoba sicela ukuthi umuntu obona ngathi akanayo imali yokulanda le ndoda athule ngoba ngithe khona umuntu othanda ukukhuluma uma uthi uyambheka akanayo ne20,000 noma ne10,000 ebank kodwa uyakhuluma nje so sikhuluma ngemanje encane kodwa uhambe phoxa abantu abangalingani nanaye izingeni lakhe lempilo so abantu abamnyama into abashaya ukuthi babheke indaba zabantu omunye umuntu umthole ububu umakhelwane uthwele wena uthwali ngani uyayibona yiloko nje yiloko singakusho siyanithanda nisale kahle